kwafika ukuphila, yangena inhlanhla ekhaya, baphumelela abantu, bajabula abantu. Ngiyanibingelela futhi bazalwane ngegama elihle lomfowethu uJesu Kristu okhulumayo, umprofethi uMandlezulu. Ngicela ukuthi senze kanje ngingakayi ekudeni. Itopic engizohlala kuyo namhlanje yini eniyicelile, so ngithethe ngi-attende nje. Abantu bayakhala, mprofethi, sicela ukuthi usinabele noma usivezele imfihlo ngalento le esikhala ngayo. Siyasebenza, yebo. Imali siyayibamba, yebo. Imali iphelela esandleni. Ngithi ngihola namhlanje, kusasa ngingabi nemali. Mhlasimbe futhi omunye uthi imali ngiyayithola kodwa imali ayihlali esandleni. Imali yona ngiyayibamba, hayi ukuthi imali angiyibambi. Ngiyasebenza nokusebenza kodwa ngigcine sengiboleka imali kumashonisa ngenxa yokuthi imali kimi ayihlali. Ngigcine sengiboleka imali ebantwini abangasebenzi ngibe mina ngisebenza. Yini inkinga? Mhlambe yimi noma ngabe yini khona inkinga? Okay, ngicela ukuyichaza kaso lento lena. Itopic yethu ileyo kodwa asenzeni kaso. Ngicela umeme abantu abawu3 ku WhatsApp, ubatshele ukuthi ba-WhatsApp umprofethi uyasiza kakhulu ngezinto eziningi engizibalayo nengingazibalile ngenxa yesikhathi sethu la kumabona kude. Ngibala lezi zinto lezi abantu abacela ukuthi ngizibale kodwa ngenza izinto eziningi, so yiwo la manamba ekumele uwasave: 062 78 98 25 2. Bese ugijime futhi uye lapha ku-Facebook uyolayikha ipage, bese uyasifollow ipage elibhala ukuthi Prophet Phumlani Nkosi, umthandazi omkhulu wasethembisa. Umthandazi omkhulu wasethembisa, Prophet Phumlani Nkosi, umthandazi omkhulu wasethembisa. Ipage lethu lina 23,000 yabantu. Ipage likamprofethi lelo ku-Facebook, 23,000 yabantu abafollow umprofethi. Iyakhula indumiso, nawe igibele indumiso. Okay, angingene kaso kule topic lena ngoba ibroad, kodwa ngizozama ukuthi ngibe mncane ukuthi abantu bama-testimony bazongena nabo, singabachitheli isikhathi, ngoba la sizele ukuzosiza abantu, la sizele ukuzoqashula amafindo aboshiwe, la sizele ukuzokhipha umuntu enhluphekweni. Le show lekamprofethi is all about ukusiza umuntu, ukuthatha umuntu odakeni simbeke umuntu ku-soft life, umuntu aphile kamnandi naye ajabule. Ngihlale ngisho ngithi akekho umuntu odalelwe ukuhlupheka, akekho umuntu odalelwe ukungajabula, akekho umuntu odalelwe ukungaphili kahle. Okay, thi singene kule topic le, sizongena kaso kule topic le khona ukuthi kuzo-understanda wonke umuntu, ngoba abanye abantu mhlampe mangingangena ngale level bengizongena ngayo le eyami, mhlambe abanye bebazosala, kodwa thi ngingene kaso. Kukhona ukuthi imali, uthi imali iphelela esandleni, kanti inkinga wena awuna skill sokumaneja imali. So not ukuthi yonke into amaloyo, not ukuthi yonke into ubuthakathi. Yes, kungaba nobuthakathi, but nokumaneja nje imali zakho kahle. Lapho I'm talking about ama-budget, wazi ukuthi ubudgeta kanjani imali zakho. Lokho kuyamsiza umuntu ukuthi akhone ukuba nalento le esibiza ngokuthi i-budget yonyaka noma i-budget yeviki noma i-budget yenyanga. Udipenda kuwe ukuthi mhlampe imali yakho uyimaneja kanjani, but nokungamaneji imali kahle. Ngenze umzekelo ngokungamaneji kahle imali. Khona umuntu osukayo athi uye mall, athi uyothenga isinkwa emall, kodwa agcine makafika emall angasathengi isinkwa kuphela, athenge mhlampe isinkwa nebisi nama-snack. Then kanjalo so uyimisuzile i-budget yakho. So lento leyo akusimaloyo le, ukuthi uzidiscipline wena. Khona umuntu makaphethe imali othanda izinto ezimnandi, u-addicted to izinto ezimnandi. So makaphethe imali uthenga izinto ezimnandi, bese angabheki igross yonyaka, bese athi eyenyanga angabheki igross yenyanga, bese athi mase kuhamba amanyanga mhlambe sekahluleka ukuthola imali yokugibela. Mhlampe mangabe unemoto yakhe sashodelwa imali ye-transport, mangabe ugibela ama-taxi sekashodelwa imali ye-taxi. So lezo zinto lezo nje, bantwana basekhaya, singadlalini ngoNkulunkulu futhi singasukeli abathakathi. Lokho ukuthi wena umaneje imali yakho kahle. Ngithemba ukuthi-ke lapho ngibeke ngelevel ya wonke umuntu, omncane, okhulayo, okhulile, wonke umuntu uyi-understandile, ngoba angiyanga deep, kodwa ngibeke ukuthi sonke sikhona
accommodate ngendlela efanele. Bese ke sesingena entweni ejulile. Okay, kuyingozi ukuboleka umuntu imali. La angipromote ukuthi abantu bangasizani, kodwa ngithi kuyingozi ukuboleka umuntu imali kule inkathi esiphila kuzo. Kanjani mprofethi? Yabona kunento yokuthi umuntu afike kuwe aboleke imali, kanti ufuna imali yakho ukuyoyisebenza bese ayibuyise akuvale, bese uyavaleka imali ungasayibambi. Imali ke sesingena ukuthi iphelela esandleni. Imali nje awazi nje, baphethe imali wena awazi nokuthi kenzakaleni, kube mnyama kuphi kwaba mhlophe kuphi, nje wena ubona nje ungasenamali. So lo umoya okhandwa abathakathi basebenzise imali yakho obaboleke yona bayoyisebenza. Lokho ke umoya omubi esingabiza ngokuthi i-witchcraft, ubuthakathi. Yiyo ke into le engifuna ukugcina ngayo. So kuyenzeka ukuthi umuntu aboleke imali kuwe, kanti leyo mali leyo uyoyisebenza. Ake ngenze umzekelo, umuntu afike aboleke imali encane enjengo-10 rand, athi yazi le mali lena ngifuna mhlampe kwenza into ethize, athi hayi ngifuna ukuyothenga isinkwa, kuzothi makubuya ubani ngiyibuyise same day. So esimoyeni ke kusebenza kanjena. Once wanika umuntu imvumo yakho willingly, phela maboleka umuntu imali akakuforce, umnika willingly. Shuthi esimoyeni uthi lo muntu lo omnika imali makayilawule ke imali yakho omnika yona. Nangizwa ukuthi ngithina ngisho esimoyeni, spiritually, mawunikeza umuntu imali angakufostanga willingly, umboleka bese yena ayithathe ayoyisebenza, uyakhona lo muntu ukukuvala ngoba akayitshontshanga uwe futhi omvumele ukumnikeza imali. So yibo ubungozi balesikhathi sokubolekisana ngemali. Ngithemba ukuthi ke sizwene sonke. So into engiyiqelayo mina ukuthi masowubona ukuthi le nkinga yakho ngathi akusese money management skill, kodwa sekuyinkinga ebeyond, edinga umprofethi uMandlezulu. Nawa amanamba la escreenini, ngi-WhatsApp mntanseka, ngoba I don't promote ukuthi abantu bangifonela ngenxa yokuthi nifona maningi bese ucingo angisakhona ukulibamba, kanti ku-WhatsApp ngiyakhona uku-attenda bonke abantu. So ngicela ukuthi ningifonele maningidinga. Nawo amanamba waku-WhatsApp yethu 062 78 98 25 2.